Mina usikere mancinza. Bengifuna ukuthi ubhuti angibhadale nje imali yami. Mina ngusizwe Terence Mqanduli. Ufuma isister ngakhona ukuthi angincede ngithole le mali le. Umfana lo ungiqambela amanga ubhemile uzobhemela kumina. Angimazi kwakungimazi. All rise. Niyalazi udaba. Case 781212. Usizwe Terence Mqanduli kanye nosikere mancinza. Umangali ngicela tshela inkantolo amagama akhe aphelele. Mina bangibiza ngosikere mancinza. Igama lakho lelo elikwi-ID book yakho. Mancinza, sikere mancinza. Umangalelwa ngicela atshele inkantolo amagama akhe aphelele. Sizwe Terence Mqanduli. Size ngane enkantolo. Shoot manje my sister. Ayena my sister wakho. Go my lady to you. Shoot manje my lady. Bengidayisa ama-exam pay. Shoot manje ngidayisela ngama-cheap prices. Ngisaba ukuthi amagundane yabona amagundane asekasi lana adla ama-exam. Mina bengiwathatha ngihambe ngimdayisele wona. And ngimdayisela ngeprice elishibhile my sister. Manje ukawu uyangishaya akafuna ukungibhadala imali yami. Dayile ngisiyangikhawata. Udayisa ama-exam as in ama-exam questions. Ama-questions yonke lento leyo. And onkolota i-20,000 Udayisa ama-past exam papers ngo-20,000 rand. Yebo my sister. Ngabe khona office ukusho ngalolu daba? No worship. My lady. Phatha umthetho. Angazi noma ngivumelekile ukubuza umbuzo kubhuti la. Ukuthi lamaphepha ngempela awadayisayo. Awasiphi isifundo? Madam ngimdayisela amaphepha e-geography ukawo. I-geography ngamdayisela i-technology, ngamdayisela ne-ethnology. Silence in court. Dayisela ne-ethnology wonke my sister bengiwaphethe. Akasafuna ukunginikeza imali yami. Angazi ukuthi zikhiphani ngogazi. So wena uyafunda? My lady yebo ngiyafunda. Ufunda high school, primary school or ufunda kuphi? My lady ngise university. Ufunda in? My lady ngenza i-BCom in arts. I-BCom in arts? Yebo my lady. Wenza unyaka wesingaki? Ngenza unyaka wami wesibili my lady. Wazi amaphepha bekudayisela wona ukuthi awani? Cha my lord, uma ekhuluma ngezifundo ze-chronology, ze-geography, cha angizenzi my lord. Mina my lord ngenza i-art, ngiyimbongi. Kunephoyome encane nje engikubhalele yona my lord, angazi noma uvumelekile ukuthi ngayifunda na. Iqala kanje my lord. Phuma la ngasikothe wami womthetho. Swidi lam lomkhuhlane lomthetho. Thambo lam lenkhetaki lomthetho. Sinqanda umkhuhlane sami somthetho. Ngilosi yami yokulunga nokukhanya yomthetho. My lord, ubhuti ungitshela ngezifundo zezicukuthwane o-criminology lapho mina cha. Mina ngiyimbongi my lord, ngibona ubuhle lapho ungekho khona. Lento nje lo ngazalo angaze ngihlangane nento enje. Yebo umbhamazi umngane wami wangitshela ngaye ukuthi unoRasto odayisa amaphepha. Angaze ngimbone. Bengase ngimbuzo wangizwa ngendaba wakwangibona naye hlaba akangazi. Kodwa ngiyathemba ngoba kunemiyeko lapha ngathi kusayisangomanya. Cha, kuyacaca ukuthi uyena Rasta kodwa mina angimazi. My lord inwele zakho yazi ngathi inkanyezi zezulu my lord. Ngcono simbophe yabona my lord. Sidanise neinkanyezi. Ngizina usimbongi nawe. Yabona my lady. Uthe ubani igama lakho? Terence Sizwe Mqanduli. uTerence usezokufundela inkondlo manje. Bese ngayixoxa ngendaba yenkondlo nawe angithi. Ngithulana enkantolo. Yabona indaba yokuthi manje uzofundela inkondlo uyiswidi lakhe lomkhuhlane lomthetho. So leyo nto i-provocative. Angazi manje ngoba ngihlukumezekile emoyeni noma kufanele ngimele noma ngingammeli. Wena uhlushwa yini ngoba nawe kuba uyangibhalela izinkondlo? Ngaba yikho into ekuprovokayo njengamanje? Yona inkinga ke le ngoba angiyibhalile.
bese kuthi kule nsizwa le uyabaza abafana bewunga bayithola nje izinto ungazi bayithule kanjani. So lo mfana wewunga lo njengoba ethi unamaphepha terminology, uthe terminology Ucela ukumlungisa mina mina ngibhemi unga my lord. Kumele simbophe naye. awubhemi unga. Ubhemani. Amathula abantu enkantolo. Hey my lady, mangabe ukuthi licala lizohamba kanje kusho ukuthi liyangikhipha phela mina ngoba lo uzokufundela inkondlo. Lo udayisa amaphepha exam ugcine ka grade bani? Graduate without a degree like a minister without a portfolio. Kwini ubuspecialize kwini? Na bengishaya art man, bengishaya zonke lezi zinto njengokawuli, bengifana nogazi. Uyakufana naye. Weba lady. Wehlisa isithunzi semfundo lo muntu. Wakwayizwa phi BCom ye-art? Uyenza phi yenziwa kweyiphi university BCom ye-art? Hayi my lady mina ngizwile ngama BCom. Kono BCom accounting, kube kono BCom supply chain, kube kono BCom general. Ayikho BCom ye-art. Mhlawumbe ingakho ama-artist engekho commercial ngoba enza i-art kuphela kodwa suke efundela ukuthi ayosebenza ka-showbiz bese begxila kwi-show bangayenzi i-business. So indaba ye-BCom ye-art mina ngiyayivuma ibalulekile. Kulungile ake ngisuke my lady ngoba phela mawusufundele le inkondlo ungavuma noma yini. Hlale ngikuzwa kodwa kanamhlanje kuhluke kunakho konke. Uwathatha phi ke wena lamaphepha wadayisayo? Futhi bengidobha lapha ekhasi lapha emagundwaneni yabona ngithathe ngibacabangela ngifuna ukuthi bapase lapha esikoleni yabona. Kathi udobha wena ekasi udobha ama-exam paper namagundana aseyadobha inwele zakho lezi eziseceleni. Yabona ke bengithi ngizochama wena my lord yabona. Ngithi ngikuchama. Yeah, Terence. My lord, Uthe iyiphi i-university ofunda kuyona? Bambelela University. Nifunda ziphi izifundo? BCom in arts, drawing, sounding, lighting, filimu, makeup. Abanye bayadansa ya. Yabona ngimdayisela ngempela bayisisi yabona uyashina sekayakutshela manje ngimdayisela. Amaphepha aziphi izifundo? Wona la besho. Thula njalo le. Hey. Akuthule enkantolo. Cha ngizama ukubheka la my lady ukuthi ibambelela university lekhulunywa ngayo nalezi izifundo ayishoyo. Ukuthi i-university e-accredited yini nanokuthi asikaze sizwe ngayo lebambelela. Ngeke ungitshela ukuthi wazi wonke ama-university akhona la emhlabeni. But my lady kuba nama-graduates uyahlangana nabantu wazi ukuthi ba-graduate phi. Ngiyaqala mina ukuzwa lo mfana weyinkondlo my lady. Ishama leli lizoshama wena la. Elizokhuluma ngobambelelo university. Ilaphi kuyabanjelelo lapha kwenziwa njani? Mhlambe akaka expatiate my lady because whether this university is really the university that is existing or it's just one of those fly by nights type of universities that you would find them mushrooming, you know, in the townships, my lady, because I don't believe ukuthi it's a town. It's in the one of the townships, my lady. Manje lesingise sesiphuma ngamakhala sisuswe indaba yezinkondlo sonke. Hayi ke sithule thina bani. No, phela my lady kuzobaleka ukuthi ayisho nangesingisi. Awukwazi ukuthi vele ushiye inkondlo nje kanje ngoba phela akungwazi noma bafundiswa ngesizulu kule university. Akayisho lenkondlo, akashenye inkondlo abazinzayo ngesingisi. Ama-university afundisa ngengisi. Awushaye wena uqhuma uqaqamuke ukhulume inkondlo yesingisi. Ngibona ukuthi le university yakhona. Yazi my lady. Kunzima ukuba umfana wasemakhaya. Ngoba thina inkosi yethu iyasithanda. Ingakho uyasenzela ibambelela university. Manje icala ubaba lapha ofaka ingubo ezimhlophe nepurapura ngathi umfundisi kuyiphutha uma yena engayazi ibambelela university. Funa ngihumusheke manje ngikhuluma isingisi njengayi cha my lord. Ngebhad nangenhlanhla mina ngiyi-artist. I prepare my work. Ngeke ngize ngenze ngesingisi ngilungise ngesizulu. Uma efuna yesingisi ngombona kusasa. Thulani nina bani. Baba.
mbambili. Asivuki isingisi. Phela isingisi my lady. Yabona isingisi awukwazi ukuba fluent kusona ungayidli English breakfast. Now isingisi mangabe ukade udla into zakho ihahadolo ngeweekend. Ucabanga ukuthi uzokhuluma isingisi Monday. Ungabhalansile my lady. Ungavuma phansi. I'm telling you ungavuma phansi. Isingisi sifuna ngathi ungathola indawo uzobambelela kuyona uma kuyiMonday. Yabo ukuze ukwazi ukusikhuluma kahle ngoba ngeke usikhuluma umuntu ekente. Sekucacile manje ukuthi akukho university la ushiyela ukuthi inkosi yabo eyabavulela into ethize nje. Angifuni ke sidlalele esingisini. Ungadlalele esingisini nangelilodwa ilanga ngoba uyowaphansi. Cela ukubuza usenkantolo. Buza. Ngobe engathi manje sidlala ngenkotha manje ngathi manje nami ngiyayibona ngiyasala kanti nami ngiyakwazi ukudlala ngenkotha. Baba lo ngoba ufunde kakhulu baba ngicela ungichazelele into engizoyisho manje uchazele bonke labantu abagcwele ngibona ukuthi nawe uyisifundisi impela. I'm looking at you through colors emithi. Ngichazela ithini lonto? Yabo usike ile problem esiba nayo ke manje kubantu abakhuluma iEnglish engekho. Akuyona iEnglish le. Yazini imbudana yecala le. Siphumile manje entweni esingenise enkantolo. Wena nje uyidlalele isikhwele wacika ukuthi awulona igagu bese kuza ngaseinkondlweni. Kulungile ke khuluma ke lawo through zikhala zemithi ke lezo ubona ukuthi izokuyisaphi yona. Wena skero Yebo my lord. ungazongichithela isikhathi sami mina. Izinto zakho lezo yincinzayo. Ungacabanga ukuthi uzokwenza iprofit ngazo la enkantolo yami. Simbophe my lord. Wena into ongangisiza ngayo ukuthi uphinde ungibhalele ezinye inkondlo. Philile icala. Lo mthetho. All right.